Yazi bo mama nisafuna isichithe futhi seninqaba kamnandi ukuthi sichithe manje. Kamnandi kanjani? Ngitshela nje ukuthi ukulesimo lesi ungachitha kanjani umuntu uyazama ukuchitha uyindoda. Ungayenza kanjani leyo nto? Lizofika imama likubhaxabule ngenkonzo emnandi endlini. Iyavutha iyashisa imama lihlala likuyimudi nje. Lithi maliqeda every after 3 months or 2 phakathi nenyanga. Abantu kungahole umuntu phakathi nenyanga engayiceli imali kuwena. Mhlawumbe ngabe u10 kanje, yabo nge10 akekho umuntu ohola nge10. Phakathi nenyanga kanje ishubile. Kungekho umuntu onemali livele likhiphe. Lalela liqeda kubulala inkonzo emnandi, qede lapho likhiphe lithi beba sambe siyodla. Utsho ukuthi imali kuwena lithi no, relax, it's on me. Uzochitha kanjani lapho? Mawuphuza mangabe senibuya lapha ukuyodla out. Nijabulele njani? Ukuphathela imama isavana yakhe, i6 yakhe isavana ithi wena mangabe uyaphuza. Uzochitha uthini lapho? Uzothatha isikhathi sokuchitha, uzicabanga kanjani enye intombi? Ngoba phela ubumnandi bonke bula, ubulawa ngabe umnandi nje bula. Zonke zikuwena. Empedeni uyasutha. Bayakuspoiler. Uyaqokiswa. Phela imama mangabe likuthanda ngempela yaqokisa. Niyalazi nani udaba. Ntiza kabi nina mangabe umuntu nimthanda nina. Awungitshele kusuwenzela zonke lezo zinto lezo. Awulindeke ukuthi ukhiphe ngisho isente lapho. Cha. Futhi akabheki ukuthi wena khona uzomenzela akanendaba ukuthi umenzele lutho. Uthi zonke zikuyena. Umkhuba wakhe nje lokuthi phakathi nenyanga uma ngabe inyanga itshekile evele kubulala ngobumnandi eqede lapho ethi out mayiqede lapho nibuyele endlini uyakubulala futhi. Usemudini. Uzothatha lowo mdlandla ukuchitha lapho. Liyasebenza le plan leni, ningaliyeki bomama. Ningaliyeki. Nisubscribe lapho. Lento ngathi iqala kuba serious yazi. Soba sekunenegama la. Ilona leli. Bomama. Ningayiyeki lento yenu. Ningayiyeki ukusibulala ngobumnandi kanje. Yazi vele thina ave sichoma ngisokutshela ukuthi asinendaba ukuthi usikhiphe out. Indoda izosho njalo vele anginendaba mina ukuthi umuntu uyangikhipha angifune imali yomfazi mina. Uyazi sichoma kanjani? Uyazi sichomelana kanjani ukuthi umuntu wakho ukukhiphile? Uma ngabe sithengelwe into noma kuthiwa ngabe into encane kanjani uthengelwe umuntu wakho uthengelwe imama uzochoma emaditeni siyachoma thina. Yazi ayikho into edume ekhanda lakho ke lapho baze beyibuze nabantu ukuthi kazi uthandani lona kulomfazi uthandani kule ntombi hey likujabulisa ngayo yonke indlela imama embedeni lila out lila wena izidlo zila ukukhishwa nje for i-ice cream date kuthiwa no asihambe baby so grab ice cream utshela ukuthi kuzokhishwa wena ozoswipe noma ozokhipha imali cha lutho imama lila liyaspenda ligcwele ngawe Musa uyalinelisa nalo lakunelisa. Ningayiyeki lento yenu yokuqinisa embedeni naleyo kusurprise akhe. Siyanithanda nini. Sibulaleni ngobumnandi. Sibulaleni ngobumnandi.